Siphinde sinibingelele egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Sibonga uNkulunkulu futhi ngalesikhathi asiphe sona. Sisaqhubeka ngezifundo zokuqala zamaKristu ezibalekile kakhulu kulabazalwane bathe bakhetha uKristu njengeNkosi nomsindisi wempilo zabo. Base beyabhabhadiswa banezelwe ebandleni leNkosi. Inkosi yasifundisa ukuthi ke labo abasanda kuzalwa inkosi ngezwilayo kufanelekile ukuthi ke bafundiswe ukugcina yonke imiyalelo uKristu ayinikeza abapostoli. Mawufunda incwadi kaMathewu 28 ufunda khona uverse 18 to verse 20. Namhlanje ke siqhubeka la kusifundo number 20. Sisaqhubeka ke la sibuka khona ibandla likaKristu alakhile waze waya esiphambanweni wafa ngenxa yalo. Sibuka ke la ukuthi leli bandla likhonza kanjani. Sisibukile ezinye indlela ezibekiwe umbhalo ukuthi ibandla likaKristu likhonza kanjani. Namhlanje ke sikwenye ingxenye ke la sibuka khona umculo ebandleni. Ihloko ke sesifundo sibuka la ukuthi kungani ibandla likaKristu lingasebenzisi katari nezigubhu noma ama-instruments uma kukhonzwa uNkulunkulu. Ibandla ke leTestament Elisha alizange lizisebenzise izinsimbi zokukhonza lapho behlangene khona ukukhonza uNkulunkulu. Sizokubuka ke la embhalweni ukuthi ibandla leNkosi makuza ekukhonzeni uNkulunkulu laya lokuba licule lihube. Sizobuka umbhalo usifundisa la ngebandla likaKristu ukuthi likhonza kanjani. Emhlabeni ke siphila kuwo njengoba kunezinkolo ezahlukahlukene kakhulukazi amahlelo kujwayelekile ukubuka mawubabona kuma TV mabekhonza basebenzisa izinsimbi mabekhonza uNkulunkulu. Thina sifuna ukubuka ukuthi umbhalo izwi leNkosi lifundisani ebandle ukuthi ibandla fanele limkhonze kanjani uNkulunkulu. Masikhuluma ke ngomculo sinoqonda okuphele ukuthi umculo uhlukene kabili. Umculo uma wenziwa noma umuntu ekhiqiza umculo angasebenzisa iphimbo lakhe, ngamanye amazwi ahube asebenzise iphimbo lakhe enze umculo. Kunenye futhi ingxenye yomculo ekhona la kusetshenziswa khona izinsimbi noma instruments ezahlukahlukene. Sukela umhlaba ke waqala abantu bavezile indlela ezahlukahlukene zokwenza umculo. Sizobuka ke nala eBhayibhelini izinto ebeyisetshenziswa abantu mayelana nomculo nokuhuba. Inhloso yethu ke sibuka la kukhonzwa khona uNkulunkulu. Kumqoka lokuthi sikwahlukanise ukuthi asikhulumi nje la ngokusetshenziswa kweinsimbi umuntu esekhaya noma esendaweni la kungakhonzwa khona uNkulunkulu. La sikhuluma la specifically uma kukhonzwa uNkulunkulu ukuthi iBhayibheli lifundisani. Singakawuphenduluke lo mbuzo wesihloko sethu esithi kungani ibandla likaKristu lingasebenzisi izinsimbi uma kukhonza uNkulunkulu. Kumqoka ukuthi sibuke kwiBhayibheli kuyikhathi lezi ezintathu iBhayibheli esibona ngalo ukuthi liveza uNkulunkulu esebenza nabantu. Siyathola ukuthi kwakukhona isikhathi sokhokho or the patriarch age kwaba khona isikhathi sika-Israyeli elinye igama lisetshenziswa isikhathi sikaMose ngoba uMose uye oweza nomthetho ozosetshenziswa u-Israyeli. Bese kuba isikhathi sokugcina esiphila kuso isikhathi sobuKristu esaqala la uKristu ebethela esiphambanweni. So sizozibuka ke lezi ikhathi ezontathu sibuka indlela abantu mabe khonza uNkulunkulu besebenzisa either amaphimbo abo noma izinsimbi. Sifuna ukubuka la ukuthi umbhalo ubonisani. Ngesikhathi ke sokhokho
kuTestament elidala. Sithola lana ke ku-Exodus chapter 15 uIsrayeli ngalesikhathi usuluwelile ulwandle olubomvu, uFaro obethu ufuna ukudonsa abuyise isizwe sika-Israyeli ebese sikhishiwe ngesandla sikaMose ukuya ezweni lesithembiso. So khumbula ukuthi uNkulunkulu wamthuma uMose ukuba akhiphe uIsrayeli amise ezweni lesithembiso. So ke bese endleleni ke nangu uFaro uthumela amabutho, naye uFaro uyaphuma ukuyolanda lesi sizwe abesiphethe abesigqilazile. Uma seke bezama nabo ukuwela ulwandle olubomvu la uNkulunkulu ehlukanise amanzi ukuze uIsrayeli akwazi ukwedlula, abaseGibhithe bazama nabo ukungena kuleyo ndawo. uNkulunkulu ke wase eqeda leyo ndlela ebeyakhekile olwandle, bangena bonke emanzini. Sikhuluma la ngoFaro namabutho akhe, bafa ukufa nokufa. uIsrayeli ke ejabulile selwela ulwandle olubomvu, kwavela ihubo, kwavela ukubonga, betusa uNkulunkulu kulokho abenzele khona, ebasindisile kuFaro. Sibuka ke ihubo likaIsrayeli ke la lizwa ngoMose. Sizobuka ukuthi babenzani ngalesi sikhathi. So ngalesi sikhathi ke umthetho elishumi nayo yonke imithetho kaIsrayeli yayingakanikezwa uIsrayeli, babengakapheleli ukuba babe isizwe. Umthetho lo ozoza ngoMose wawungakabi namandla, wawungakafiki kuIsrayeli. So ke sithola lana ke uverse 15 verse 1 and 2 sizofunda khona futhi no verse 20 21. Sithola ukuthi ekuhubeni kwabe babenzani. Lithi ke lana ke Exodus chapter 15 verse 1 and 2, base bahlabelela uMose nabantwana bakaIsrayeli leli gama bekhuluma bethi, siza kuhlabelela kuJehova ngokuba uphakeme kakhulu, ihashi nekhweli yalo ukuphonse elwandle. Uverse 20 to 21, uMiriyamu umprofetikazi udade wabo kaAroni waphatha izigubhu ngesandla sakhe, bonke abesifazane baphuma emva kwakhe bephethe izigubhu besina. uMiriyamu waphendula ngokuthi, hlabelelani kuJehova ngokuba uphakeme kakhulu, ihashi nekhweli nenkweli yalo uphonse elwandle. So ke mayikhuluma la ihashi nomkhweli walo, ukhuluma ngabaseGibhithe ukuthi uNkulunkulu wabaphonsa olwandle. So kuvela ke injabulo, kuvela ukutusa, kuvela ukuhlabelela. So laba bantu uma bejabulile, betusa uNkulunkulu, bekhonza uNkulunkulu, basebenzisa izigubhu. Ziveza la iBhayibheli uMiriyamu umprofetikazi, udadewabo uAroni noMose, waveza izwi. Sibuka la ukuthi ke laba bantu bobabili uMose no-Aroni naye uMiriyamu, uNkulunkulu wayebasebenzisa ukuveza lokho uNkulunkulu afisa ukuthi bakwenze. So intando le yokuthi benzeni besendleleni, uNkulunkulu wayesebenza ngoMose nangaye futhi la uMiriyamu umprofetikazi. So ke sibuka ke la ukuthi babeyisebenzisa izinsimbi, babesebenzisa izigubhu ukukhonza uNkulunkulu. Sibuka futhi la ukuthi babehlabelela. So siyabuka ukuthi ke emthethweni omdala ka iOld Testament noma ngesikhathi sokhokho bengakanikezwa imithetho elishumi, babeyisebenzisa izigubhu ekukhonzeni uNkulunkulu. Mase siya ke la umthetho kaMose ususebenza, usunamandla kwaIsrayeli, sebenikeziwe umthetho, sebenikeziwe indawo, sebeyisizwe ngokupheleleyo, ngoba isikhathi lesi sikaIsrayeli sebeyisizwe esipheleleyo, banomthetho, banendawo. So sithola ke uma ithempeli leli uNkulunkulu ngoSolomon alakha, uma selibekiwe livula ithempeli ukukhonza uNkulunkulu, siyathola la ukuthi insimbi zayisebenzisa, futhi zayisebenzisa abantu abathile uNkulunkulu ababekile
leli gama ukuthi bayisebenzise lezi zinsimbi zibuya, lo mthetho ubuya uze ngoDavide. Uma uDavide uNkulunkulu emalela ukuthi angalakhi ithempeli, wamnikeza amandla futhi ukuthi ayalele uSolomon ukuthi alakhe kanjani ithempeli, asebenzise ini ithempeli, futhi ukukhonza lapha kube kanjani. Ngamanye amazwi uDavide wanikezwa umoya kaNkulunkulu ukuthi ayalele uIsrayeli ukuthi uma sekwakhiwe ithempeli kusetshenzwe kanjani ethempelini. Kusho ukuthi wayinezela kulokhu uMose ayekubekile sukela baphuma kuphi eGibhite. So ke la sithola ukuthi uDavide uholwa umoya kaNkulunkulu. So lokho esikufunda la okwenzeka la ngesikhathi bevula ithempeli bekhonza uNkulunkulu, akusuki nje ukuthi kwavela emqondweni yabo beUIsrayeli. Babeyaliwe uNkulunkulu ngabaprofeti ngokwahlukana kwabo. So ngalesikhathi ke masifunda la ku Second Chronicles chapter 5 verse 12 to 14 sithola la ithempeli ke seliyavulwa, sibuka la ingxenye ke sekukhonza uNkulunkulu ukuthi kwenzakalani. Sizofunda ke uverse 12 sigcine ku verse 14. Second Chronicles chapter 2 Chronicles verse 12 to 14. Kusemi ngasempumalanga kwe-altari amaLevi abahlabeleli bonke kanye no-Asafu noHamani noJeduthuni namadodana abo nabafowabo bembethe ilineni elicolekileyo, bephethe amasimbali nezigubhu namahabhu. Kukhona kanye nabo abapristi abayi120 bekhalisa amacilongo. Nalapho ababephethe amacilongo nabahlabeleli bezwakala kanye izwi linye lokudumisa nokubonga uJehova, nanxa bekhalisa amacilongo namasimbali nezinto zokubethwa, bedumisa uJehova ngokuba muhle nangokuba umusa wakhe umi phakade. Khona indlu yangcoliswa yifu, yona lendlu kaJehova. Baze bangena abapristi bakhonza ngenxa yefu, ngokuba inkazimulo kaJehova yagcwalisa indlu kaNkulunkulu. Siyabuka ke uma sekukhonza uNkulunkulu, uma le thempeli uNkulunkulu ayithembisile sukela kuMose ukuthi uyobanikeza indawo, futhi umoya wakhe uyohlala kuleyo ndawo. Le ndawo ke esiyakhiwe la uNkulunkulu abeka igama layo kuyithempeli, uma selakhiwe sithola ukuthi abaLevi ngokuhlela kukaDavide nabahubayo ngenhlobonhlobo zabo baphakamisa izwi ngokufanayo ngesikhathi esisodwa. Bakhalisa izinsimbi, bakhalisa amacilongo, bakhalisa izigubhu, bebonga uNkulunkulu, betusa kuNkulunkulu. So siyathola ukuthi emthethweni omdala kaMose ukusetshenziswa kweinsimbi kwakwenzeka uma kukhonza uNkulunkulu. Okunye kufanele siqaphela ukumqoka la ukuthi lezi zinsimbi zazikuphi. Lezi zinsimbi kuthiwa zazisempumalanga nealtari. Ialtari yayikuphi na? Ialtari yayihleli ngaphandle kwethempeli lona impela, ngoba ithempeli lahlukaniseke kabili. Kwakukhona indawo engcwele la umpristi omkhulu wayengena kanye ngonyaka, kwakukhona futhi indawo engcwele. So le ndawo engcwele imele ibandla, indawo engcwele imele izulu. So ke esikutholayo ukuthi labahubi amaLevi babe kuphi? Babe sempumalanga nealtari. Kusho ukuthi njengoba uDavide ayeyalile, uNkulunkulu wayishilo ukuthi abaculi abasebenzisa insimbi bahlale kuphi. Okucacile ukuthi amacilongo la ayikhaliswa ngaphandle kwethempeli. So ke sizobuka la ku verse 14 uma beqeda ukwenza lokho ababekwenza, abapristi ke bangena ethempelini. Ngamanye amazwi bangena endaweni engcwele bekhonza ubani? uNkulunkulu ngaphakathi.
So siyayibona ke ukuthi i-instrument yayikhona ngalo Testament isetshenziswa abalevi. Yayingasetshenziswa noma ubani. KwakungamaLevi ayekufanele ukuthi ahuba asebenzise lezi insimbi ezaziyalwe uDavid. uDavid wayiphiwe ikhono lokusebenzisa izinsimbi ekukhonzeni uNkulunkulu, futhi wayeumuntu ephiwe ekuhubeni noma ekuculeni. So wayumuntu othandayo ukumkhonza uNkulunkulu, esebenzisa izinto uNkulunkulu amyaleza zona ukuba akhonze uNkulunkulu ngalesi sikhathi. Siyabuka ke futhi la uDavid mayibhala amahubo kuvela futhi la umyalelo futhi osho ukuthi uNkulunkulu bamkhonze kanjani beUIsrael. Sizofunda la uchapter the last chapter kumahubo Psalms 150, sizofunda khona la uverse 1 to 6. Sizothola ukuthi uDavid la uyakhuthaza uIsrael ukuba akhonze uNkulunkulu ngokusebenzisa insimbi. Ithi ke la, haleluya, dumisani uNkulunkulu endlini yakhe engcwele, nimdumise emkhathini wakhe wamandla. Mdumiseni ngenxa yezenzo zakhe zamandla, nimdumise ngenxa yobukhosi bakhe obukhulu. Mdumiseni ngezwi lecilongo, nimdumise ngogubhu nehabhu. Mdumiseni ngezigubhu nokusina, nimdumise ngezigubhu ezinezintambo eziyishumi nemitshingo. Mdumiseni ngamasimbali acecethayo, nimdumise ngezinsimbi ezikecezayo. Konke okuphefumulayo makudumise uJehova. Haleluya. Uma eqala umbhali uyaveza ukuthi mdumiseni uNkulunkulu kuphi? Endlini yakhe. Yiyo leya ndlu leya okuyithempeli uNkulunkulu asebeke umoya wakhe. So kukhuthazwa ke uIsrael ukuba akhonze uNkulunkulu ngayo yonke indlela, amkhonze uNkulunkulu ngalezi zinsimbi, edumisa etusa uNkulunkulu. So uIsrael ke wayeyaliwe ukuthi amkhonze uNkulunkulu ngani? Ngezinsimbi. Masiya ngale kuTestament ke Elisha, sithola isithombe esihlukile, isithombe esingafani nalesi sithola ngale ku-Old Testament. Throughout iTestament yonke asitholi la kusetshenziswa khona izinsimbi. Awukho nowodwa umbhalo oveza abantu bekhonza kusetshenziswa ini? Izinsimbi ekukhonzeni uNkulunkulu. Uma uKristu ke esemhlabeni esebenza ukushumayela ivangeli, sithola ukuthi unabafundi bakhonza uNkulunkulu ngalesi sikhathi, bayakhuleka. Esikutholayo ke la masifunda incwadi kaMathewu 26, sifunda khona uverse 30 ukuthi bahuba abafundi bakaJesu, naye uJesu bahuba abafundi bakaJesu besemkhulekweni bekhonza uNkulunkulu. Sifunda la uMathewu 26 uverse 30. Ithi ke la kwathi sesihlabelele igama lokubonga, baphuma baya entabeni yeminqumbi. Khuleka ngabafundi bakaJesu Kristu, sebeqedile ukukhuleka, sebeqedile ukuhuba. Siyabona ukuthi bahuba, kuvela igama lalo ukuhuba, kuveli izinsimbi abebeyisebenzisa la abafundi bakaJesu Kristu. Uma selikhona ke ibandla, selakhiwe ibandla, umbuso kaNkulunkulu, sibona imiyalelo ivela ekhombisa ukuhuba, ekhombisa ukutusa uNkulunkulu okuvela eindebeni zomuntu. Asiboni la kuvela khona izinsimbi okufanele isetshenziswe. Throughout iTestament Elisha, uma sekumi umbuso omusha kaKristu, sokume ibandla likaKristu ebelithenjisiwe, sibona la besebenzisa kuphela amaphimbo abo uma becula, uma behuba, uma benza umculo, benzela uNkulunkulu, bekhonza uNkulunkulu. Akutholakali besebenzisa izinsimbi noma amagatara ukukhonza uNkulunkulu. Asiboni lezi igubhu ebekukhulunywa ngazo ngale ku-Old Testament zivela ngapha ku-New Testament. Sizofunda ke la uPaul ebhayela ibandla lase-Efesu eliyala ekukhonzeni uNkulunkulu, elikhuthaza
ekukhonzeni uNkulunkulu. Uma iBhayibheli abazalwane base-Efesu sizofunda la chapter 5 verse 19 sithola umqondo la ukuthi abazalwane bayalwe ukuba bahube, yabona, bahlabelele. Uthi ke la incwadi yabase-Efesu chapter 5 verse 19 ithi ke niphendulane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya, nihlabelele nihubele iNkosi ezinhlizweni zenu. Sithola umqondo la obukhulunywa uKristu. Uma sikhumbula kwisifundo esedlule la sibuka ukuthi uNkulunkulu fanele simkhonze ngomoya nangeqiniso, uKristu la uveza ukuthi simkhonze ngomoya lapha encwadi kaJohn 4 verse 24, okubonisa umqondo ukuthi inhliziyo imqoka ekukhonzeni uNkulunkulu. Nakho-ke la inhliziyo iyavela ukuthi ekuhubeni kwethu sihubele iNkosi, ekuculeni kwethu uma kuphuma amaphimbo siculela iNkosi, isuka kuphi le ndaba yethu yokukhonza? Enhlizweni zethu. Sibonga uNkulunkulu enhlizweni, bese kulandela ke amaphimbo ethu kuvela endebeni zethu ukutusa uNkulunkulu. Esikutholayo futhi uma khubela iNkosi sisebenzisa amahubo okomoya, sisebenzisa amahubo ahambisana nezwi likaNkulunkulu. Okusho ukuthi uNkulunkulu ngeke samkhonza ngamahubo aphambene nentando kaNkulunkulu. Angeke uNkulunkulu sahuba izinto ezisinengiso kuyo, ngoba phela masikhonza uNkulunkulu, ukukhonza okukaNkulunkulu, ukukhonza kwenzele uNkulunkulu. So kuyiphutha ke uma sisebenzisa izinto zethu, sesikhuluma izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu, sesisebenzisa amahubo aphambene nentando kaNkulunkulu, sithi sikhonza uNkulunkulu. Kuyisinengiso phambi kaNkulunkulu masenza kanjalo. So umqondo nje siulandela ukuthi ukukhonza ngokomculo eTestamenteni Elisha kuvela ukuhlabelela, kuvela ukuhuba okusuka kuphi na? Enhlizweni. So amahubo ethu uma sihuba ahamba ngokwezwi leNkosi, ukucula kwethu kusuka kuphi? Enhlizweni zethu. So uma senze kanjalo simthokozisile uNkulunkulu. Uma futhi uPaul ebhala ibandla laseColossians sithola umqondo ofanayo, ukhuluma umqondo ofanayo la uPaula ekhuthaza abazalwane ekuhubeni ekukhonzeni uNkulunkulu. Incwadi yabaseColossians 3 verse 16 ithi ke izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya, nimhubele uNkulunkulu enhlizweni yenu ngokubona. Lama verse esiwafundayo kusuka la kwabaseEfesu 5 verse 19 nala abhalelwe ibandla, abhalela abazalwane uma bekhonza uNkulunkulu fanele benze njani? Bamkhonza uNkulunkulu ngeenhliziyo ezimfunayo uNkulunkulu, bemhubele, bemhlabele uNkulunkulu. Ngamanye amazwi sihubela uNkulunkulu, sicwele uNkulunkulu, okuphuma endebeni zethu kutusa uNkulunkulu, akusiko ukuthi kujabulisa thina. Yebo, masikhonza uNkulunkulu nathi siyabenefita, siyakhuthazeka, siyakhula emthandeni uNkulunkulu, kodwa inhloso enkulu uma sikhonza uNkulunkulu, inhloso enkulu ukudumisa uNkulunkulu. Asenze izinto ezithokozisa thina, senze izinto ezithokozisa uNkulunkulu. So ingakho ke ethi uPaul la izwi likaNkulunkulu malihlale phakathi kwethu. So uma lihlala phakathi sifundisana ngezwi likaNkulunkulu, kuzothi masihuba, kuzothi masicula, sicula into ezifanele, singaculi izinto ezisinengiso phambi kaNkulunkulu. Futhi nababhali masibuka la umbhalo wamaHebheru uma ekhuthaza amaHebheru kusavela ini? Umculo. Mawubuka incwadi yamaHebheru ibhayela abazalwane abebengamaJuda, abebengama-Israyeli, akusaveli la mayibhayela umbhalo wamaHebheru ibhayela abazalwane abangamaKristu, akusaveli izinsimbi, akusaveli igubhu, akusaveli konke lokhu. Kuvela ini na? Kuvela ukucula okubuya enhlizweni. Uma umbhali ke la thinta incwadi yamahubo la chapter 22 verse 22, masifunda la incwadi yamaHebheru 2 verse 12, umbhali la ucaphuna indaba yangale yamahubo chapter 22 verse 22 la uDavid ebhala khona lelo hubo. Uma icaphuna ke la umbhala kuncwadi yamaHebheru 2 verse 12 uthi ke ethi ngizakushumayeza abafowethu igama lakho, ngihlabalele ngawo phakathi kwebandla. Okusho ukuthi
uveza umqondo ukukhonza kwebandla likaKristu ukuthi siyacula, siyahuba. Akuveli la izinsimbi. Uma esephetha incwadi yakhe umbhalo wamaHebheru chapter 13 verse 15 ukhuthaza abazalwane ukuthi uma bekhonza uNkulunkulu, uma bedumisa uNkulunkulu benze njani. Uthi ke le masinikele njalo njalo. Hebrews 13 verse 15 masinikele njalo njalo uNkulunkulu ngaye umhlatshelo wokubonga ongukuthi isithelo sezindebe ezivuma igama lakhe. So uma sikhonza uNkulunkulu siletha izithelo zezindebe zomlomo wethu. So ukukhonza kwethu kwamanje kakhulukazi kuvela ukuhuba, kuvela ukukhuluma, kuveza amazwi okukhonza uNkulunkulu abuya kuphi endebeni zethu. Asitholi izinsimbi zisetshenziswa. So eTestamenteni elisha sukela uKristu ibandla lingakabi khona, abafundi bakhe noKristu babenze njani? Babehuba. Ibandla selikhona, selimisiwe umbuso kaNkulunkulu, amabandla ayabhalela ukuthi uma kukhonza uNkulunkulu ufanele benze njani. Akutholakali kukhona izinsimbi. Akutholakali kukhona izinsimbi. So umbuzo okusamile ke esifuna ukuthi siwuphendule. Kungani ibandla likaKristu lingazisebenzisi izinsimbi na? Okokuqala njengoba sibona ukuthi likhona elilodwa ivesi elibonisa umqondo ukuthi kufanele sisebenzise izinsimbi. Asivumelekile ngokwezwi likaNkulunkulu. Asinalo igunya. We have no Bible authority ukuthi njani sisebenzise izinsimbi. UPaul beshilo kubazalwane baseKorinte ukuthi singayeqi imbhalo, singanezeli embhalweni. We must not go beyond the scriptures. So amaKristu abazalwane baseKorinte nathi sonke siyakhuthaza ukuthi singaweqi umbhalo. Aseqi intando kaKristu ngoba phela thina sihamba ngani? Ngentando kaKristu ngeNew Testament. Sifundisa ukuthi ke singaweqi ke umbhalo. 1 Corinthians chapter 4 sifunda la uverse 6. So amaKristu akufanelanga ukuthi eqe umyalelo kabani? kaNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 4 verse 6. Uthi ke lokhu ke bazalwane ngiguqulele kimina naku-Apollo ngokulinganisa ngenxa yenu ukuthi nifunde kithi ukungeqisi kokulotshiweyo ukuba ningakhukhunyezwa kungabi lona akhethe omunye komunye. Bazalwane, njengoba sifunda izwi leNkosi siyayala ukuba sinjani singeqisi, singenzi lokho okungashiwongo izwi leNkosi. Asinayo kuTestament imizekelo abapostoli besebenzisa insimbi nabazane besebenzisa insimbi. Asinawo umyalelo, asinayo inkomba yomyalelo or indirect command or implicit command. So siboniswa izwi leNkosi ukuthi asiyalelwe. So uma singanikezwanga umthetho ubeka uNkulunkulu ngemizekelo ngomthetho othe ubeka uNkulunkulu or by implication, there's no verse that implies ukuthi abazalwane bebenjani bebesebenzisa insimbi uma bekhonza uNkulunkulu. So ngalokho ke ibandla ukuqala nje asinalo igunya. We have no Bible authority. Incwadi yabasePeter chapter 4 verse 11, 1 Peter 4 verse 11 ifundisa lapho ukuthi uma umuntu ekhuluma makakhulume njengalokhu amazwi kaNkulunkulu esho. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla uNkulunkulu amnikeze wona ukuze udumo liye kubani? kuNkulunkulu. So uma simkhonza uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu asho ngayo ngokwamazwi akhe, udumo luye kuNkulunkulu. Kodwa uma simkhonza uNkulunkulu ngemithetho yabantu nokubona kwabantu, udumo lusayo kuNkulunkulu luzoya kubani? Kithina. Samkhonzanga kuNkulunkulu, sesenze okwethu. So ke siyabuka ukuthi ibandla alisebenzisa izinsimbi ekukhonzeni instruments, liyahuba kuphela. Izathu salokho ukuthi alinalo igunya elibuya kubani? kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthe uKristu uthe simkhonze ngomoya nangeqiniso. Masifuna incwadi kaJohn chapter 4 verse 24, uNkulunkulu ungumoya ufuna abakhuleka kuye bakhuleke ngomoya nangeqiniso. uNkulunkulu akasebenzi ngemithetho yabantu. uNkulunkulu akasebenzi ngembono yabantu. Usebenza ngani? Ngeqiniso lakhe. Uma simkhonza uNkulunkulu ngalendlela uNkulunkulu ashe ngayo, simkhonzile uNkulunkulu. Umoya la kusho ukuthi simkhonza ngeenhliziyo zethu ezimhlophe. Ukukhonza kwethu kusuka enhlizweni ezimhlophe ezimthandayo uNkulunkulu.
Sibonile ukuthi sinikezwe umyalelo othi simhubele ezinhlizweni zethu, Colossians 3:16. Masibuka ibandla laseKorinte, uPaul la uyabazisa abazalwane ngokukhonza okufanele, ukuhleleka kokukhonza. Uzathi kubona ke ngoba seKorinte 14:15 senze njani na sihube ngomoya nangengqondo. Uthi uPaula uma ephakathi kwabazalwane, ngiyahuba ngani? Ngiyahuba nangani? Nangomoya nangengqondo. Asiboni insimbi isetshenziswa, asiboni into ekhalayo isetshenziswa, asiboni insimbi, igubhu isetshenziswa ebeyisetshenziswa ngale kuTestament. Kusinika umqondo ukuthi ke bazalwane asinikeziwe igunya lokusebenzisa insimbi. Ibandla likaKristu liyahuba. Ulibona kanjalo ke ibandla likaKristu ukuthi alisebenzisi insimbi ngoba alithobeli imithetho yabantu. Phela insimbi ziwumthetho wabantu. Mawungabuza ukuthi ingani usebenzisa insimbi, ziningi izathu ezibekwayo. Kodwa mawubuka iTestament elisha elinikezwa amaKristu, asiboni amaKristu eyaliwe ukuthi asebenzise insimbi. So umuntu osebenzisa insimbi uphambene nentando kaNkulunkulu, akenzi kahle, uyona. Sengiphetha-ke kuhle ukuthi sibukele izathu ezibekwa abantu zokusebenzisa insimbi emhlabeni esiphila kuwo. Abaningi esikhathini esiningi basebenzisa lezi izathu ezimbili, these two examples ebayisebenzisayo, or these two excuses, ngasho kanjalo, zokusebenzisa into uNkulunkulu angayishongo. Okokuqala ke bathi ingoba uDavide wasiyalela ukuba sisebenzise izinsimbi, njengoba sifundile lapha kumaHubo 150:1-6. Bathi ke uyabona ke iBhayibheli lithi sisebenzise konke, sisebenzise igubhu, sikhonze uNkulunkulu. Umfundi weBhayibheli ke uyaqonda, fanele umfundi weBhayibheli aqondisise, ahlolisise umfundi weBhayibheli. Incwadi yabase incwadi yesibili kaTimotheo 3:15, uPaul mayebhalela uTimotheo ukuthi makabe isikhonzi esihle esikwazi ukwahlukanisa umbhalo, rightly divide the word of God. So siyazi thina maKristu sihamba ngomthetho omusha kabani? kaKristu. Imiyalelo yokusebenzisa insimbi itholakala ngale kuOld Testament. UmKristu ungenaphi ke kuOld Testament? Siyazi ukuthi umthetho lo omdala kaMose, iOld Testament, yayinganikeziwe abezizwe. Siyibukile encwadi yamaHubo 150, uverse 1 wakhona uthe simkhonze uNkulunkulu endlini kaNkulunkulu, okusho ukuthi ethempelini. So uma umfundi ke weBhayibheli uzoqonda ukuthi fanele ukwazi ukuhlukanisa lezi zinto. Kwakuyalela uIsrayeli ekukhonzeni uNkulunkulu kuphi? Ethempelini. Ngabe wena umIsrayeli na? Futhi okwesibili, ngabe wena umLevi na? Masifunda la kumaHubo chapter 147 verse 19-20, umbhalo wamaHubo uyabonisa ukuthi le miyalelo etholakala la yayibhekiswe ku-Israyeli, yayinikezwe u-Israyeli. Ake sizwe la amaHubo 147 verse 19-20. Uyatshengisa izwi lakhe kuJakobe, izimiso zakhe nezahlulelo zakhe ku-Israyeli. Akazenzanga njalo kwesinye isizwe, nesisodwa izahlulelo zakhe asizazi. Haleluya. Obani abangazazi imiso? Ithina abezizwe, the Gentiles. Umyalelo kaNkulunkulu ngoMose sasingakungeni thina. uNkulunkulu wayekhuluma noJakobe, uNkulunkulu wayekhuluma noIsrayeli, hayi nathi. So ingakho ke uma umuntu eya kumaHubo 150 engakwazi ukuhlukanisa ukuthi bekukhulunywa nobani, uDavide beyalela uIsrayeli ukuba amkhonze uNkulunkulu ngani? Yebo, ngezinsimbi. Futhi ekukhonzeni uNkulunkulu kwakubhekiswe kumaLevi. AmaLevi ayinikezwe igunya ukusebenzisa insimbi ethempelini, futhi nakhona ngaphandle kwethempeli. Lo myalelo babehleli kuphi? East of the i-altar uNkulunkulu ayibekile. So babe ngaphandle kwethempeli mabesebenzisa lezi insimbi. So ke siyabuka ke la ukuthi ke lo mthetho unikezwe ubani? uIsrayeli, awunikezanga abezizwe. So uma uzongena kulo mthetho fanele kuqala ugcine yonke imithetho kaIsrayeli.
Ngoba phela mawuphula owodwa uphule wonke umthetho kabani kaIsrayeli. Abantu bayala incwadi yamahubo bashiye yonke imithetho ye-Old Testament. Awukwazi ukukhetha pick and choose lokho okufunayo wena. Umthetho omdala kaMose wabethela esiphambanweni Colossians 2 verse 14. Uma uKristu esiphambanweni ila aqeda khona umthetho kaMose wakungesanamandla, usenamandla isikhathi sethu. Umuntu ohamba ngomthetho kaMose ulahlekile ngoba umthetho kaMose waphela kuphi esiphambanweni. Umthetho kaMose, the old law, passed away. Hebrews chapter 8 verse 1 to 13. Umthetho kaMose waphela esiphambanweni. Umthetho kaMose uNkulunkulu wawuqeda. Uma ufunda Hebrews 8 verse 13 izibonisa lapho ukuthi okudala kuyadlula. So masikhuluma ngomthetho omdala, kufanele umuntu aqondisise yingani sinomthetho omusha. Uma sinomthetho omusha kusho ukuthi umthetho omdala usebenza. South Africa sinani umthetho omusha, new constitution. Sinomthetho omdala, apartheid laws. So asikwazi ukuthi sithathe umthetho omibili, apartheid laws nomthetho omusha okuyi-constitution eSouth Africa ye-democracy. So siyaqonda lokho singabantu siphile emhlabeni. Kodwa makuza kwezenkolo siyazihlanganisa izinto uNkulunkulu angayihlanganisanga. So masiza ekukhonzeni uNkulunkulu fanele sibuke ukuthi amaKristu ahamba ngomthetho kaKristu ahamba ngamuphi umthetho. UKristu utheni kithina singamaKristu, kakhulukazi thina singabezizwe. Le ncwadi ikhuluma nabani, ngabantu abanjani na? AbangamaJuda, ama-Israyeli. Mina ngisuka ama-Israyeli. Ngithanda uPaul uma ekhuluma ngale ndaba kwabaseGalatiya, njengoba ngikhulumile ukuthi kunabantu abakhetha amavesi amathile ukuthi samini bashiye konke. Phela mawuzothatha indaba ye-instrument, ungayishiyi phela indaba yokuhlaba izilwane zokucentelwa kwaNkulunkulu. Ungayishiyi impepho. Ungakushiyi wonke imithetho eshiwo uMose, ngoba uma ukhetha othile uphule eminye uphule wonke umthetho. Sebenza kanjalo umthetho kaMose. Yabona? Uma ibhayibheli abazalwane baseGalatiya, uPaula ebakhuza kunabazalwane abasebefundisa ukuthi ukuze ube umKristu fanele uqale kuqala emthethweni kaMose. Fanele uqale kuqala njani usokwe. Yabona? Then bese uzoba umKristu. Into engashiwongo uKristu, into engashiwongo abapostoli bakhe, sebayilungisa ke abazalwane kuvela incwadi, uma ufuna incwadi yezenzo 15. Ivela incwadi ebihamba iya emabandleni wonke ekhulukazi abezizwe asebengamaKristu. Le ncwadi ifikile kunabazalwane baseGalatiya. uPaul uyanezela kulokho bekukhulunyiwe abazalwane base eJerusalema bekhuza le ndlela embi ukuthi abantu babuyisele emthethweni omdala kaMose. Ake sizweke la uma ebhala ngalaba bantu, uma ebhala ngabazalwane ababuyela kumthetho omdala kaMose. Ake sifunde la kwabaseGalatiya chapter 5 verse 3 to 4. Ngiyaphinda ngiqinisa kumuntu wonke osokayo ukuthi unecala ukugcina umthetho wonke. Nahlukene noKristu nina nonke nifuna ukulungisiswa ngomthetho niwile emseni. Uma umuntu esahamba ngomthetho omdala kaMose esefuna ukudlala ama-instrument, ethi udlala ama-instrument ngoba uDavide washo kanjalo, uwile lo muntu emthethweni kabani kaKristu, uwile emseni. Phela umusa weza ngoKristu uma ufuna incwadi kaJohn chapter 1 verse 14. So ithi uLezi wambatha inyama, sambona, samthinta, usho kanjalo uJohn. Uyabona? Egcwele ini umusa neqiniso. Umusa uze ngobani? NgoKristu. So uma umuntu ehamba ngomthetho kaMose uwile emseni kaKristu. Uma umuntu ethi asoke, uma umuntu adlala ama-instrument ngoba uDavide wadlala ama-instrument, uwile emseni kaKristu. Elinye iphuzu abalibekayo abathi makudlala ama-instrument ebandleni makukhonza uNkulunkulu, bathi kukusiza ukukhonza, kukuthuthukisa ukukhonza, kuku-aida to uplift i-worship mabekhuluma. Bazalwane, siyafunda izinto leNkosi, sifundile futhi ukuthi kuyicala ukwenezela izinto uNkulunkulu athe ningasifaki noma angashongo ukuthi sizifake ekukhonzeni kwakhe. Okokuqala, uNkulunkulu akadingi usizo, akadingi indlela zethu ukuba afeze intando yakhe noma ukuba akhonzwe kahle. Uma uPaula ethola laba bantu eBeria eshumayela ivangeli, laba bantu batholakala bakhonza uNkulunkulu.
kuze kutholakala isithixo esibekwe igama ukuthi uNkulunkulu ongaziwa. uPaul mayifika labantu uqala kuleyo ndaba ukuthi ngizontshela ngalo uNkulunkulu ongaziwa eningamazi ukuthi lo uNkulunkulu ufunani. Masifunda la incwadini yezenzo uchapter 17 uverse 24-25 sizobuka la ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu owenze izulu nomhlaba, akadingi usizo lomuntu. So uma umuntu ethi hayi ngensimbi siyamsiza uNkulunkulu ukuthi akhonzeke kahle, cha, kuyisinengiso kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akakudinganga lokho, akakubekanga. So mina mangumuntu mangizofaka into uNkulunkulu angayishongo, ngikwenzelani lokho? Ithi ke la Zenzo Acts chapter 17 verse 24-25, uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena oyinkosi yezulu nomhlaba, akahlali emathempelini enziwe ngezandla futhi akakhonzwa ngezandla zabantu kungathi udinga utho, yena obapha bonke ukuphila ngokuphefumula nakho konke. So akadingi izandla zomuntu, akadingi insimbi ezenziwe umuntu, akadingi izinto ezibazwe ngomuntu. Udingani uNkulunkulu ukuthi simkhonze? Uthe ufunani? Ufuna inhliziyo ezomhubela, ifuna indebe ezoletha udumo, lokho kokwanele. Mawufunda incwadi ka2 Peter chapter 1 verse 3 isibonisa lapho ukuthi uNkulunkulu usinikeze konke, umthetho wakhe uphelele, okufanele sikwenze ukuze sisinde, okufanele sikwenze ukuba simthokozise uNkulunkulu kuphelele. Uthe uNkulunkulu masimkhonza ngomculo senzeni? Sihuba amahubo komoya. Kusuka kuphi? Enhlizweni. Nakho kuphelele. Uma umuntu esemnezela ke usenza lokhu uNkulunkulu angakushongo. Ukwenezela kwizimo zenkolo kuyisinengiso kuNkulunkulu. Masifuna incwadi kaMathewu 15 verse 8-9, uJesu uyakuveza lokho ukuthi uIsrayeli ukude noNkulunkulu. Izathu ukuthi akhulume ngalokho akusho Isaya ukuthi abantu ngaleso sikhathi kaIsaya nalesikhathi uKristu ekhuluma ngabaFarisi base benezela imithetho yabantu. So uma sikhonza uNkulunkulu ngemithetho yabantu, uKristu uthi simkhonza ngeze. Uma sengenezela imithetho yabantu, sengenezela izinsimbi ezingashiyongo uNkulunkulu ekukhonzeni uNkulunkulu, sengikhonza uNkulunkulu ngeze ngoba ngimkhonza ngemithetho yabantu. So ukwenezela, ukufaka izinto zabantu ekukhonzeni uNkulunkulu kuyichilo kuNkulunkulu. Ukukhonza lokho kubi, akumthokozisi uNkulunkulu. Okumqoka futhi mesikukhumbula ukuthi uma sinezela ezweni likaNkulunkulu senza isono. Yabona ukuthi Old Testament kunomzekelo obuhlungu esibuthola ngala kumadodana kaAroni. uNkulunkulu ubonisa ubuserious ekukhonzeni uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna simkhonze ngendlela asho ngayo. This principle ukuthi akufanelanga sinezele kulokhu uNkulunkulu akushoyo isukela from kudala. Sukela ngesikhathi sokhokho ukuthi uNkulunkulu uthokozisa umuntu owenza lokho akushilo. Makuthiwa umuntu uyakholwa, umuntu owenze lokho uNkulunkulu akushoyo, hayi ukuthi avele yenze lokho okufuna uyena. Yabona? Uma ke la ngesikhathi ukukhonza uNkulunkulu ngosuku olukhulu lolu oluzakanye ukuthi umpriest omkhulu angene endaweni engcwele la alikakabi khona ithempeli kodwa banethabanekeli, banethende leli uNkulunkulu aliyalile ukuthi kube bese hamba ehlane bamkhonza uNkulunkulu kanjani. So ngalosuku ke bakhonza uNkulunkulu, uMoses naye uAaron bakhona endaweni engcwele sebengenile ngaphakathi. Insizwa zakhe ke la uAaron zenza ukuphambene kaNkulunkulu. Benzeni na? Leviticus 10 verse 1-2. uNabhabi noAbihu amadodana kaAaron bathatha bobabili imicengezi yabo yomlilo, bafaka umlilo kuyo, babeka impepho phezulu, banikela phambi kwaJehova ngomlilo ongafanele, angayalanga ngawo. Kwaphuma umlilo ngaphakathi kukaJehova, wabaqeda bafa phambi kukaJehova. Sibona umzekelo omile nakithi kumaKristu ngesikhathi sethu ukuthi singalinge nathi sinezele lokhu uNkulunkulu angakushongo makukhonza uNkulunkulu. Ikuphi inkinga la? uNkulunkulu wayethe ukuze nishise impepho, umlilo enizosebenzisa niwuthatha kuphi? Kuleya altaro esha imini nobusuku, okokumsebenzi
kwabapriest ukuthi lo mlilo ungacishi. Nazi-ke lezi insizwa sezakha owabo umlilo. Lo mlilo lizithi amanye ama-version e-English athi profane fire. Ngamanye amazwi umlilo ongagunyazwanga uNkulunkulu is the fire that is not authorized by God. So into mayingagunyazwanga uNkulunkulu ilichilo uma siyenzela uNkulunkulu. So lezi insizwa zenza lokhu uNkulunkulu angakuyalanga. Yayibona inkinga ikuphi? Ilokhu uNkulunkulu angakushongo. Sinabantu abadala uNkulunkulu njengoba engakhulumanga, hayi ngikhululekile. Cha. Uma iNkosi ingakhulumanga, fanele ngimi ngithule ngenze lokhu iNkosi ethe ngikwenze. Mase ngenza lokhu okufunwa yimina, sengenza lokhu uNkulunkulu angakufuni. Ngiba isiningiso phambi kaNkulunkulu. Nakho kubo kwenzeka kulabafana. Umlilo kaNkulunkulu usuke ezulwini wabaqeda bafa nokufa. Kangakanani ke wena owenza into uNkulunkulu angakushonga ebandleni likaNkulunkulu? Wenza kabi. So ibandla likaNkulunkulu ke likhonza kanjalo, likhonza njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Ukukhonza kwebandla komculo ukuhuba. Sihuba amahubo ani okomoya. Masihuba inhliziyo zethu zilapho, asiculi nje. Kusuka enhlizweni simbonga uNkulunkulu njengoba eshilo. Sengathi iNkosi ngaba nani ekufundeni kwalelizwi, sisaqhubeka ezifundweni, sengathi singakhula sonke sazi ukuthi uNkulunkulu ufuna senzeni, simthokozise nje uNkulunkulu eshilo. Sengathi iNkosi ngaba nani nibusise. Amen.